Greetings bafowethu, sanibonani lapha emakhaya. Bafowethu igama uSipho Hadebe. Soweto Podcast Paranormal Show bafowethu. Once again, you are welcome to the episode. Guys, I'm so happy and I'm so excited. Ngiphethe Hotman Lamla. Yeah, ngiphethe Hotman Lamla bafowethu. No, fireworks, don't go anywhere. Just stay tuned where you are. Just be comfortable. Drink that coffee, drink that tea, drink that juice. Yeah, kuzofiwa today. Kuzofiwa. Bafowethu, yeah. Please don't forget, as you're watching us, do like, subscribe, and have an interaction with us and let us know what you think of the show. Let us know what you think of this gentleman next to me. I'm sure I can tell you one thing, like, you're gonna love him. You're gonna love the guy. Awiti. Mthimkhulu. Who's that we talk? Ngiyaphila njani? Ograndiput. Ngiyaphila Mhlonishwa. Good to have you on the show. Nami ngijabula kakhulu ukuba ekhaya. Ngiyajabula ukuthi ufike. Finally. It's good to have you, my brother. Thank you so much. You're my brother. Yeah. I'm so excited. And I want the people to feel the excitement that I have. Yeah. But before we go any further, please just give our viewers, thousands and thousands of viewers, Kore, I want to give you a grand introduction, Abutuaka, because you're one of the guests that are telling we highly appreciate your time and for you just to come through because, Inselena Koro what Abutuaka, Inselena. So finally, we got Abuti, introduce yourself, who you are, just a short description of yourself. Where did you grow up? How did you grow up? Tell us everything. Tell us everything. Yeah. Mthimkhulu, mina igama lami. Yeah. David Sbu Thamai. Yeah. I'm an upcoming gospel artist. Wow. Bayazi abantu abaningi lapha ko YouTube, lapha ko yonke indawo angisho njalo. Yeah. Mhlonishwa ngokuzalwa. Ngizalwa eWild Coast eMatatiyela. Matatiyela la ngizalwa khona ke. Ngokuthi ke ngiyazi ukuthi abantu abaningi bazothawula insizwe yasilahla. Yeah. Ngizothi ukuthi kancane ngakhule eMatatiyela kancane. Ngaba seMaritzburg, Mlazi, from Mlazi to Mpumalanga. End up ngila eGoli manje la. Kwanto ngaziyadunga. Yeah. End up ngila kwanto ngaziyadunga. To be honest, mthaka baba ngikhule ngumuntu olusayo. Wenza yonke into limayo emasimini njengazo zonke insizwe eziningi esikhulule emakhaya siyazi ukuthi ngikhuluma ngani. So uyazi nje emakhaya izinto ziyenzeka ukuhlangana nezinto lema ebusuku sometimes abantu balele. Semasimini niyalima nini? Ngibhizi nayo. Ekseni makuthiwa uya esikoleni ngathi nje wena hayi. Nothing happened. Yeah, ngathi akunanto enzekile uhambile waya emasimini nalima naqeda nathi nathi manqeda ukulima. Ekseni uhamba uyosenga zonke into enjalo uvulela inkomo khana uqala ukuya esikoleni ke manje. Yes. Khana uqala ukuya esikoleni nje ngingayibeka nje kanjalo kodwa njengamanje ngila eGoli. Yeah. Go driver Putwam, as a gospel artist as well. Mhlonishwa. Yeah. Bawutsibang abakwazi emakhaya bakwazi ngaliphi igama? Bangazi David Sbu Thamai. Yes. Ibona bangayilo ilona igama abangazi ngalo nje kuwo wonke nje ama platform. Okay. Ngaba Spotify, ngaba YouTube, ngaba Twitter or nje yonke. Yeah. David Sbu Thamai. I love it. I'm having these things, that are happening right now just to have you in the present. Abutwaka, it happened to bakwazi kangcono ukuthi namhlanje ubusivakashela. What do you have for us today? Why am I sitting with you today? Mhlonishwa into engayisho empilweni siphila impilo ezingafani. Sizelwe ngongafani, sadalwa ngongafani. Lento kuyinto kumele si understand ukuthi uNkulunkulu senze sangafani. That's true. Kuye kwenzeka empilweni yami ngiloko ngihamba kuba khona izinto eziloko zingilandela njengezinto ezukuthi abantu abaningi bakholwa ekutheni lento okuthiwa yibhoke into engekho. Abanye bakholwa ukuthi zikhona, abanye bakholwa ukuthi azikho. Okay, ngizoyihlukanisa lento le. Kuya ngokuthi unekhanda elithambile na or. Okay. Ngoba manje uma ungenalo ikhanda elithambile angeke ukwazi ukusibona isibhoke. Angeke khona ukusibona. Awukwazi ukusibona. Kungenjalo singaphikisana Mhlonishwa size siyoshona egodini. Kunge ukuthi mhlawumbe wrong or mina ngwrong. Awukho wrong mawungiphikisa ngoba vela uyibona lento leyo yabo. So
Kodwa nasi-ke i-story lesi esizonza ukuthi abantu ba-understand. Kuke kwenzeka mhlonishwa sisakhula yazi masiyinsizwa. Siyashela ukuba nalokho. So mina bengiyile nsizwa ukuthi lezi zamashela bengekho muhle kahle. Yes. So bengekho muhle kahle. Yeah. The only thing wabengithandela yona amachita kangaphuza ngithi ngingabhemi. Yeah. So bathi mabelanda abantwana ke ebusuku ngokushiyashiyana kanjalo bacela mina ukuthi ngiba drive. Ngizodrive ebusuku bonke ke senza zonke izinto ebusuku siya drive ebusuku bonke sonke lento njalo until to a point one day ngangisemarisburg hlala eDambuza eMarisburg abaningi bayazi and nensizwa le ngizokhuluma ngayo abaningi bayazi eMarisburg ngoba lo situation leyo esaba kuyo namanje usa strugglisha ukuhilana nayo kwamanje lensizwa engikhuluma ngaba kusiphi igama lakhe eMarisburg. And then kwenzekile ngelinye ilanga savuka masivuka afika ngivusa athi ndoda kunomuntu wami mara lo muntu wami ngihlangane naye ebusuku ithi mina okay uhlangane naye kuphi athi no ngihlangana naye eMbali. Lo muntu sesakhuluma kodwa asiqedanga indaba yethu ngimbuza ukuthi uhlangane naye eMbali kuphi athi no thema siphuma nje Sporting City hlangana ngaphandle kusho ukuthi vele nami sengihamba so ngabeka amabili amathathu and then ngoba yilapho wathi kodwa inkinga ukuthi lo muntu akangifoneli yabo yimina omfonelayo kodwa nakhona lapho uyibamba ngesikhathi sakhe ifoni ukuze ayibambe ukuthi ngiqale ngisend message and then mase kubuya i-call back then mase ngikhaneke ngikhona ukuthi ngimfoneleke ngaleso sikhathi kodwa ake ngimfonela noma isikhatsini kuba khona ikhathi ithize ngikhona ukuthi ngimfonela ngaso athi so manje sikhulumile kufanele sihlangane eJ ngithanda ukuthi ngilethe ngeke ngikwazi into hayi ngeke angingeke yabo samachita sishala namahelsi ngicela ngivukile ngempela hayi sihambe strivile sahamba salapho mhlonishwa masifika sihlangane naye lo sisi kona manje into eyinkinga usizwa asihlangani naye kwakhe or kubo athena sohlangana naye erobotini uphumile abazali ubona lemthetho lokuthi ngisaba abazali sihlangana naye ngempela erobotini kodwa manje njengomuntu onenhloko ethambile yabo kithi mangifika mina ngibona ukuthi angiboni kahle ungishiya umzimba yabo kibe nalanda ukuthi ngimbuza ukuthi endoda umuntu wakho yini lo athena umuntu wami kithi uyena lokuhlangane naye ngalati yathi uyena umuntu bengihlane naye ngalati kithi naye okay akulungile kodwa manje into ebuhlungu njalo makumele ngimtshele ukuthi no ngathi akusiyo umuntu lo akuvumi ngaphakathi enhlizweni ikhona into ethi umuntu lo akusiyo umuntu lo I mean spoke lesi mangena ngomuva lo sisi lo so ngilo ngimbuka esibukweni mangimbuka njalo ubheke phansi mangimbuka njalo ubheka phansi mangimbuka njalo ubheka phansi ukhumbula ukuthi yena ubona yena ubona umuntu mina ngiyabona ukuthi no ngoba phela khumbula ukuthi uma ubona ispoke unenhloko ethambile ispoke asinabuso no Baba Thamai ithi nguvale nje kancane ke lapho umuntu unenhloko ethambile usukusho ukuthini umuntu onjani loyo umuntu onenhloko ethambile usuke unesiphiwo esithize ozelwe naso kunento efumbathisiwe yokubona izinto kakhulukazi izinto zemimoya segift ukhona ukubona izinto like tikoloshe izinto ethize nokuthi lele sometimes uphuphe mangabe kusasa mhlawumbe ngizoxabana nawe nokuyiphupha into ukuthi sicabane kodwa nginga-understand ukuthi sizoxabanela ini kanjani kodwa kuzothi ngesikhathi siyenzeka kube khane ngibona ukuthi okay nayi lento bengiyiphupha iyona lento ethambile leyo isifo esithize yebo mhlonishwa no sambe nalo sisi njalo endleleni ngiloko ngifuna ukumtshela mangithi ngiyamtshela nokunento ethi thula phine ngithule sambe endleleni usisathi no siyapi
ithi insizwa yakithi hayi sihambe sendlini. Masihamba sendlini athi uSisi no angimi nezindlini zabantu. Angiyi ezindlini zabantu. Mina nginendlu yami. I-right futhi ngishiye ngilungisile. Oh, sithi perfect. Sithi perfect hayi mina ngumuntu oyobadropa. Abuye ngiphinde ngiyobalanda. Yes. Hayi insizwa ivuma uthi no it's fine if la siyakhona ukusafe no it's okay asambeni. Sambe sifike ngempela. Uma sifika nawo umuzi ngempela ukhona. Strat number yonke into istrato nenumber kodwa manje lo muzi lo yonke into imhlophe. Yonke into. Umuzi mhlophe, ifence mhlophe, ngaphakathi kitchen into zakhona zimhlophe, bedroom imhlophe, yonke into kumhlophe, abasofa kumhlophe, yonke into imhlophe. Akhona ukodwa nje okunombala othize konke kumhlophe ngisho even ama tiles yonke into imhlophe la ngaphakathi. Okay. And into emangaza lo Sisi akasibheke emehlweni. Uyakhuluma uyaxoxa kwenza yonke into akana nkinga kodwa nje ukuthi akubheke emehlweni cha akwenzeki. Sifile emhlonishwa sangena masingena ngabashiya mina ngesikhathi ngithi ngiyabashiya athi uSisi no awuhambi hlala nathi. Futhi nje kube ngathi into emnandi ukuthi hayi umuntu right kakhulu hayi be right into yakhona kampela singene endlini. Sithi masingena athi uSisi no amanzi aphelile la ekhaya nizomqolela so angeke nikwazi ukuthi nigeze. Yabo. Hayi sifike ngempela singene endlini masingena endlini mina ngikhonye usofa. Uthi hayi nawo sofa kunosofa omncane ohleli nje lapha ekhona yena uSisi afika ahlale khona. Mayihlala khona uSisi lona hayi kuthiwa insizwa hayi isilungise ingene empedeni. Manje la ifika ixake khona insizwa la ibuza ukuthi why kumele mina ngingene kuqala empedeni. Wena usala uhleli lapho kwakho la Imadoda. yabo. Lo Sisi athi no kunezinto ongeke wena uzi-understand yabo. Phela abantu ngaphandle benza into ngabanye ba meditate abanye bayathandaza abanye benza isiko la kubo. Ayichaze nje ngalo ndlela nje. Nami ngivele hayi ingidetail ukuthi hayi kanjani Sikhuluma ngani ke manje? Sikhuluma ngani manje la sikhona. Hayi insizwa understand ngithi nawe ujahile naye. Hayi bomhloli. Hayi nawe ujahile. Angene empedeni. Mangene empedeni ngithi mina ayingeke madoda. Mina ayikho yini enye into engangibeka kuyo. Nizonza into zenu mina ngila. Yabo. Athi uSisi hayi khuleka. Ungawari khuleka. And amadlovu akhona wonke adim lobo angazi ukuthi ngathini. Imhlophe idlovu yakhona but ikhanyisa ubudim obungathi blue like but yona imhlophe. Esibengithe yonke into ibimhlophe but wona akhanyisa ngobudim like okuthi uma ubheke umuntu so ngeke nje umbone kahle yabo. And ayikho idlovu ebright. Hayi sihamba isikhathi. Namba iqala ukungimangaza lento ukuthi hayi ngeke. Ngala ngithi mina no ngicela ukuthi ngiyolala emotweni angimind ukulala emotweni. Athi no. Awukwazi ukulala emotweni uzolala khona la. And manje nevoice siqala uqina ke manje. Hayi uzolala. Akukho la uzolala. Athi uzolala khona la ebhedeni. La kusofa la uhleli khona. Awuzolala khona la. Kithi mina hayi man. No angifuni ukubuka lezi zinto enizenzayo yabo. Athi no uzolala la. Qala uqina manje voice. Asizi yabo. And maqala ukukhuphuka leyanto ebudoda ukuthi nginenkani ayazehlela yona. Iyazehlela ngiphinde ngithambe futhi ngimlalele ngempela. Like besenza yonke into yena ayishoyo ayifunayo. Ngicine ngithi naye kulungile. Sithi hayi insizwa yakithi khumule ngene empedeni. Khumule insizwa yakithi ngene empedeni. Manje inkinga sekukuthi yena ukhumula nini uSisi? Insizwa lokuthi khumula phela sesifuna ukulala kama. Sihamba isikhathi kuphela hour manje. Sihleli manje. Dingithi indaba yokulala ukuthi
siziphela sukumulale. Mhlonishwa ba isikhathi ngaleso sikhathi. Abo 11 manje. Manje kulanda u12 manje. Hayibo, kushaya u12. Makushaya u12. Hayi, lensizwa le ayigcina ikwata nayo. Abahlanya wena. Angeke sizwe ngawe. Since sifike lana nje sizwa ngawe. Ayikho nje thina into esisuggestayo or esikhulumayo. Yonke into wena ushoyo manje. Pheli hour no half manje uhleli lapha. Uloko siqoqisa. Adlo sisa uyafuna ngempela ngikhumule. Lensizwa ya. Nami ngempela nami sengiqala ukuba worried ukuthi hawo. Kanti iphi inkinga yokukhumula kahle? Athi no, it's okay. Ngizokhumula. Ngempela mhlonishwa aqala. Akazange aqala ukukhumule umzimba. Yabo? Akhumula isicathulo. Isicathulo ukhumbule ngitheni? Yonke into imhlophe nayo ugqoka into ezimhlophe. Ngiyakutshela. Uma ikhumula isicathulo lesi kuvela ibandage. Elibona ibandage lokubonda mawulimele. Yes, kuphuma ibandage nokushuthi kubonakala engathi leli bandage ubelibophile engathi lifika la. Bandage la khona lingene phakathi kwesicathulo. Mase akhipha isicathulo lesi asibeke phansi. Mayikhipha isicathulo aphinde abuza futhi kwesithuko. Ngempela niyafuna yini ukuthi ngikhumule na? Ilensizwa awusuyangibhedela manje. Ukushaya phela manje. Asho kanje baba. Yeah, sekwatile manje bafuna abona ukuthi hayi manje hayi. Udliwa nini la ekhaya? Yeah, kanti udliwa nini la ekhaya yabo? Hayi, sekunzima manje yabo. Hayi. Usisa ngabe nankinga. Ayithi nguba ibeke la. Akhipha ibandage mhlonishwa. Alikhipha ibandage mhlonishwa. Manje obuhlungu leli bandage uyalikhipha uloko elibeka phansi. Uyalikhipha alibeke phansi. Angithi yabona ibandage malunganqamlanga. Ulikhipha uloko ulijumpa kancane lokho. Manje into engiyibukayo ibandage liyakhula. Aliphele kodwa nyaweni. Okay. Lisasekhona kodwa la phansi Seligcweleke manje. Ligcweleke manje and ngiyabona ukuthi nami lapha kusofa ngiyangongamboni ke manje. Hayi mhlonishwa. Ngiyangongamboni sisi ila ngiqale khona ukusukuma khona ngathi no. Kunento engahambi kahle la. La sengithi ngiyasukuma khona akusasumeki. And yonke into esekumele ngisho ayisakhulumeki. Lesiloko siphikisana senza yonke into. So uloko eshilo yena lokho ethile hayi. Ngoba nishilo nathi ngikhumula sengiyakhumula ke. Uloko eliphindile lokama. Hayibo. Lokho eliphindile lokama. Sengiyakhumula ke ngitheni ngifuna ngikhumula. So sengiyakhumbula ke manje. Liyakhula ibandage until lo sisi ngamboni ungalo kwebandage. Hayibo mhlonishwa bokahle. Uma engale kwebandage ukuthuka ke manje. Kodwa la alipheli ibandage. Insizwa le yona yakhona ukusukuma. Kodwa mina akusukumeki, yena wakhona ukusukuma. Mayisukuma athi sisi no, awusukumi. Uyama lapha, sukume ngenkani. Ngizosukuma. Uthanda ungathanda ngizosukuma. Ngiza kuwe manje, yini lenzakalayo? Athi inkinga ngeke ufike eminyango. Kampela wathi mayithi ethi ushona ngasemnyango, akufikeke eminyango. Kodwa maya ngakusisi kuyahambeka or maya ngasempedeni kuyahambeka or maya ngakusisi kuyahambeka. Kodwa ngasempedeni cha, akuhambeki. Kuye until lensizwa la ikwadi impela ifuna ukudla. Aphina mbuza ukuthi are you sure ukuthi ufuna ukudla na? Athi ya, ufuna ukudla manje, ufuna ukuhamba manje. Mbiza ngamagama umthakathi. Yini uspoke wini wena? Ini sebaphikisana ke manje. Mina ngithuleke manje angisakhona ukukhuluma ke manje nhlobo. Sebekukhuluma bebodwa nje mina sengimamele nje i-conversation yabo kuphela. Ukuthi nayi i-conversation yabo. Uthela lensizwa le iqala khona ikwata ngempela. Ithi yashaya. Uma kuvutha leli bandage leli.
livutha lavutha laba mlilo qo bandish laba mlilo lilo lavutha and malivutha livutha naye uyasho kusha yonke into la endlini yonke into la endlini yayivutha ivutha kungekho la ngingakhona sukuma inhlobo ila ngaqala khona ukuthi ngindo ngithandaza ngenhliziyo ngindo ngithandaza uNkulunkulu ngicela ungisize la ngikhonayo awushi mhlonishwa wena ngaleso sikhathi ngiyasha la enyaweni kodwa angizwa buhlungu kodwa ngiyabona ukuthi ngiyavutha la ngikho hayibo ngiyavutha la ngikhona kodwa umlilo wakhona ukhuphuki ukalekile ngala ngenzansi ngiyabona ukuthi mina ngiyasha muntu ngiyathandaza lapho ngiyathandaza ngeze yonke into iyakhala insizwa ngala iyasha nayo iyasha futhi iyasha bekuyinto ebuhlungu lokhu kwangempela iyasha insizwa khona kushe okuseqinisweni angiyazi ukuthi yaphela kuphi ngoba sagcina silele lapho hayi bokahle mhlonishwa sagcina sizumekile lapho masizumekile lapho siphaphame masiphaphame ekseni mina ngiphaphama kunencwadi ela mangiphaphama ngakusofa la uhleli khona ngakusofa kusazoyichaza naleyo sofa egcineni phaphama kunencwadi so mangiphaphama mangivulile kwamehlo ngithi hey man kunencwadi la incwadi le ine address yendlu negama lomuntu ne number 4 i-address igama lomuntu i-number 4 la kuleli phepha leli kodwa manje mase ngithi ngiyabheka angishanga mhlonishwa kunalutho ngiphelele nje nginje ngoba benginjalo nje ngifika izolo le nsizwa le yakithi yona ishili iphelile hang on mothi ishili iphelile usho ukuthi mhlonishwa ushile mnteke wabo ushile namanje abantu baseMaritzburg bayazi usashile namanje ushile umzimba lo wonke ushile nje ngisho naye nendlebe le engapha ayikho le indlebe le nokusha le uhalf la bayazi abaningi eMaritzburg kwaba yistory nje sake saba khona nasephepheni washo impela kodwa manje le address le bekasikhombisa yona masithi siyabheka mangiphaphama ingqondo mangabe isibuya yabo nakhona futhi savuswa abantu ekseni uthi hayibona ufunani la masithi inamba le inamba yethuna thina silele ethuneni phezu kwethuna so ngalesi sikhathi thina inamba le imgwaqo lo abeka usho kuvele kuumgwaqo lo lemathuneni so inamba le yestrad le inamba le yendlu inamba yethuna so le nto yonke ngibona nini ekseni yonke lento ukuthi nayi inamba yethuna inamba yani yonke lento lele silele phezu kwethuna so mina ngilapho eduze kwethuna ubafo ula phezu kwethuna so literally nje ithuna ngenhlalo bekuyithuna leli Tombstone vele yena ulele phezu kwa mina ngile eduze kwa kushuthi mina lo sofa wami la yila eduze kwethuna kahle umbhede lo kahle yile lithuna leli la umfuthelele khona kwaba nje yinto nje eyakangiphazamisa umqondo isikhathi eside kakhulu so kaqala lapho ke uthi umfo hamisa esibhedlela iphepha leli masibheka i-address okomunye umuzi khona lapho embali eMaritzburg kuyiwe lapho masiya lapho kulo address khane sifike sisho ukuthi no besikade sinothandiwe izolo masibuza uthandiwe igama lale ntombazana uthandiwe wakancobo yeah kuthiwa benothandiwe sithi sinothandiwe Ncobo kuthiwa nini sithi izolo so manje kodwa into inkinga sivuka lensizwe ishile in besendlini yakhe izolo kodwa manje sivuke sisemathuneni kanje kuthiwa abantu bakhona baqoqa umndeni wonke hlale phansi sihamba umndeni
wayeqoqa umndeni in yabona into njalo. Hlale phansi kubizwe omalume bonke hlale phansi siqale sichazele ukuthi hayi madoda lo muntu enikhuluma ngaye hayi akasekho lo muntu enikhuluma ngaye. Nami ingqondo iqala ibuye ukuthi hayi man ngesikhathi sihlangana naye erobotini lo muntu ikhona into ethe hayi akusiwo umuntu lo. Kodwa bengingakhulumeki ukuthi ngikhona ukukhuluma until nami ngigcine sengi-understand ukuthi umuntu. Ngale ngibona ukuthi no akusiwo umuntu lo but ekugcineni futhi ingenzile ukuthi ngi-understand ukuthi umuntu yabo ukuthi ukuze ngalokho hlalwe phansi asitshela ukuthi hayi ithuna lakhe lisendaweni ethize nesenthize kanti yikona lapho la besikhona. Yiko la besilele khona thina. Ila besilele khona. Okay Mhlonishwa. Mntaka bami. Nje kwaba into enjalo nje ukuthi qale kuhlala phansi ke manje bese cha siyachaza ukuthi no lo muntu washona kudala. Uthandiwe. Uthandiwe. Thando washona kudala la ekhaya akasekho la ekhaya neminyaka mhlawumbe I think baba leminyaka u7 engasekho. So thina iyasimangaza lento ngoba thina besinaye. Bisinathi thina besixoxa naye and lento izokhumbula ukuthi itheni hlangane naye iyophuza. Bakhuluma futhi bahagana ngalothi kwaba abantu abathandanayo nje ngalothi wazwagcina semshile la emshiya khona. So ukuthi bona mabethi boda umuntu ongasekho ya kwaba esinye story nje nasengqondweni esingathi hayi asiko kahle kade nje asiko kahle Mhlonishwa lo muntu nimbonile siqu sakhe phelele inyawo ngoba abanye bathi ababoni inyawo ababoni izandla kodwa uThando nimbonile phelele nje wonke nje umzimba uphelele. Okuseqinisweni mina mangisafika ngesikhathi sifika lapha erobotini ngimbonile mina ukuthi ngathi akusiwo umuntu because remember ukuthi umuntu ongesiwo umuntu ongasekho uma umbona uyambona ukuthi umuntu but mawufika la inyaweni akukho la enyathela khona uma une inhloko ethambile akukho la enyathela khona uyabona ukuthi no azikho inyala zinyathele khona mase mawuza la phezulu la ebusweni angeke ukwazi ukubona ubuso ngokuphelele uzobona nje ukuthi kunobuso ene loya wayeqokele izinto lezi zamandiya so uyabona kwaqokele lezi lamaduku lamandiya la our round and umuntu ukuze umbone ukuthi umuntu noma isiboko umuntu namanje noma ngathatha imoto ebusuku ngikubeke lapha ngikhanyisa amehlo angeke akhanya amehlo wakho mawuphila kodwa uma ungasekho amehlo la akhanya nje ngamehlo ekati ukubona ikati malidlula or ebusuku ayakhanya amehlo akhona so it shows ukuthi no akusiwo umuntu ophilayo so mina ngeke ngaba nalezo insolo ngoba ngibone lawo ma-sign lawo kodwa inkinga yaba la ekutheni bengakhona ukukhuluma bekuthi njalo makumele ngikhulume kube khona into engivimbayo njalo makumele ngikhulume kunento engivimbayo kodwa yena obebona umuntu ophelele noma ngithi ngizama ukuthi ngilokhunye but egcineni bese ngibona umuntu mina nendlela esifike samchaza ngayo bekuwuye ngempela uThandiwe lo abamaziyo sisho ukuthi unje uneyingcabo eziwu2 ngapha nangapha kanje nakasichaza yonke lento like njengoba enjalo ngoba egcineni mina bese ngibona umuntu ukuthi ke bese kwenze njani or besenzeni hilanga understand khona ukuthi bese kwenzakalani ngoba ekuqaleni ngiqale ngabona ukuthi no ngathi akusiwo umuntu egcineni kodwa ngibone mina sengibona umuntu esibona umuntu nje besixoxa nje futhi endleleni kodwa nje umehlo ukuthi yena ubengaqoqi kakhulu ubeka amagama amabili athule simkhulumise aphendule kakhulumayo aphendulayo athule vala umlomo asho lokho akusho i-direction samba la kanjalo nje kuphela akakhulumi kakhulu akakhulumi kakhulu ingakho ithe noma esefika lapha endlini ebelokhu ebuza nje ukuthi ngempela nafuna ukuthi ngikhumule athule ebengacacisa into eningi and yila iyona into enze ukuthi lensizwe le igcine ikwatile ngoba akacacisa ukuthi why engakhumuli
uzokhumula nini yabo ubephendula lokho akuphendula nje ukuthi ngempela ngiyafuna ukuthi ngikhumule ngithe ngizokhumula musi so why ngangilindi thola sithi Mhlonishwa uthi ubafu njengamanje sikhuluma he is still trying to recover from the incident. Even manje abantu baseMaritzburg bayazi abantu baseMaritzburg bayazi bangazi futhi bayazi into engikhuluma ngayo kwa manje masikhuluma. So that's the biggest proof to say ngempela Yeah. ispoke sikhona and this is the proof. Iyona Imisebenzi nje yaso. proof. Kwa manje khona uSipho nje kwa manje abantu baseDambuza bayazi nje kwaba into nje eyayimangaza nje kakhulu. How is it Abantu babengayikholwa bona becabanga ukuthi mhlawumbe kukhona la ihambile wayosha khona mhlawumbe bezama ukukhuluma istory until kube nale story sokuthi siye kwifamily. Ifamily yona ke icacise yonke into ukuthi la bantu bafike bachaza umntanethe nabamazi bamchaza nje menjalo bachaza ithuna lakhe chaza inamba yethuna istrato samathuna yonke lento lena baze nephepha leli line number yethu yefoni and lo muntu ushone le number lesingenayo number le ayibhalile number yamanje number entsha yefoni but ikhona ukuze sithole kubo siyofika kubo sibhalelwe ephepheni so sasa ungena endlini otherwise abantu bengeke bakhola Mtshemetshem Ngicela ukubuza since lile ekhaya nokuyi first time impezwa ngale ndaba or maybe yayenzakala before and then after ifamily yona ifile kanjani how do they take it in sense ukuthi mama uJida ushile did they even try ukuya kuye maybe ukwenza something? Angifuni kamama ke ifamily yenze into right kakhulu ngoba balokhu nje bekokoqala vele lonto le iyenzeka. Okay. Kodwa bamthathile uMjida futhi yibona abamhambise ibhedlela ngoba futhi family right like financially yabo I right nje yabo ibona abamhambise ibhedlela na yonke lento le nje nokuthi bamreport yabona na ku government because ugcine sehola yabo yibona abamenzile nje yonke lonto le to be honest ibona abamenzile yonke into babe right kakhulu kuye kakhulu futhi Siyabonga. kakhulu futhi. Mhlonishwa, let us come to you. Since this thing that has happened, since from then, how have you been? How are you coping? And another question would then be, understanding yakho, especially with this particular story, ukuthi ukusha kwakho nokusha kwamfowethu akufani. Now, please just explain to us, make sense to say, why didn't you get the actual penalty I had to be now Mhlonishwa ngibona sibone sibabonisa ama viewers lapha emakhaya lapha bakhona ukuthi ngempela nangu uMhlonishwa ushini. Kodwa ubhuti ngoba uyasho ukuthi eMaritzburg ngempela iyaziwa le ndaba. Ushile. Yeah. Now, give us clarity. Why did you not get banned and why did it get banned? And since this thing has happened, how are you coping with it and how you healing from this? To be honest, wena mthimkhulu inkinga futhi ayichazeki ngoba namanje understand. Mangisho njalo I think it's one of the things ezingenze ukuthi ngikholelwe kuNkulunkulu. Ngoba kunezinye izinto namhlanje ezimazenzeka nawe uzibuza ukuthi lento yenzeke kanjani. Because I problem la ikhona ngizibuza every day bengisha ngampela noma umlilo wakho ubungakhupukeli ngaphezulu bengisha lokho ngampela ngibona ukuthi yebo naku ngiyaphela inyawo zami ziyaphela manje kodwa ekseni mangivuka anginalutho nje mungibona nje Mhlonishwa angishanga anginalutho ngiyabona angishanga anginalutho ngavuka ekseni angishanga anginalutho. I think iyona into yang traumatize kakhulu leyo and okuyinto enga-understandeki noma uthi uyixoxela umuntu and azange ngiphinde ngiyixoxela umuntu until ngiyixoxe today. Azange ngitshele umuntu ngayo, azange ngisho lutho, ngavela ngayithulela and into isizathu esenza ukuthi ngithi mina iyona into angenza ukuthi ngikholwe kuNkulunkulu kungoba nga-understand ukuthi okay sho kunezinye izinto thina esingeke sizazi engeke si-understand.
because ngangisha yena ushile namanje usashile kodwa engena clarity yayo ukuthi ubesha ngenxa yokuthi mhlawumbe ubenze into wrong or right. Hey, yila ngingenalo ulwazi khona mntaka baba. Anginalo ulwazi. Kodwa lento iyaphazamisa because kakhulu nanoma yinini mayike yabuye engqondweni. Kuba into eyiningi uthuka sometimes mawuyikwane. Sometimes kubuya into engathi ubani enganyana engathi ungakhuluma nabantu in zonke into efana nalezo. Kodwa mina into engihila ngayo I'm a talkative person. Even emsebenzini bayazi esontweni bayazi endlini komuntu okhuluma kakhulu. And the more ngikhuluma the more ngihileka. The more ngicula iyona indlela engibonga ngayo uNkulunkulu mangicula igospel ukuthi uNkulunkulu ungisusile la wangibeka la wangenzela 1 2 na 3. Omunye umuntu unokubuza ukuthi why ucula igospel? Kungoba iyona indlela engikhona ukubonga ngayo uNkulunkulu ayikho enye. Angiyibone enye engakhona ukubonga ngayo ngaphandle kwayo. Omunye umuntu angakubuza why ukholwa? Kungoba yena kune situation angakafiki kuyo. Lethi nesesifikile kuyo. Vele kunzima ukuthi ngiye ngithi mina kunzima ukukhuluma nomntwana ka first year wena ku matric. That's true. Umxoxela inganekwane. That's true. So that's why wena oku matric you have to understand noma ngathiwa ngathini. More especially la enkolweni. Abantu badlule intweni eyiningi abantu abanezitori njengoba nathi sibuya kulezi zitori zethu kunabantu abavuka ekufeni kunabantu abadutshuleyo kuma 20 bullets kunabantu abanjani kunabantu abangena endlini kwabula wonke umuntu kwasalwa yena zonke into efana naleso. So angeke ngazi mthunje ukuthi why yena washa namhlanje nje ngakabi na clarity. Maybe it's because of angithi ushilo ukuthi uboy raise a voice maybe wazama ukumshaya or something. I think kungaba ukunye futhi lo ukuthi mhlawumbe uye wazama yena ukulwa and mina bengikhama kuyo yonke into ebiyenzeka because ukubona mawuthukile umangele at the same time and unembuzo ukuthi hayi man lo muntu ngimbonile ube ngesumuntu ninini usewumuntu ninini usasichika ninini sekune bandage elikhulayo ongalazi ukuthi belihleli koluphi unyawo olikhula libe ngangetafula lize likusithe zonke lezi zinto manje bezile emqondweni nini bandage liyasha nini njitha uyasha yabo zonke lezi ngiyasha nami bekunalezo zinto so mina bengikhama kuyo yonke into so yena he tried to fight uthi angeke ngitshele uwe wena biza ngamagama nje yabona nje la ngeke siwabize nje yabona on air yabo nje yabo biza ngamagama ezama ukulwa yeah and then kwafika nala futhi eshow khona ukuthi ngampela uzimisele na ukulwa na uzokhona na ukulwa na uthi na yeah ngizola no it's fine you can fight. It's when kuqala into elokunye umlilo should bese qala lo mpi ke impi leyo mfundisi should qale lapho impi yabo singazi ukuthi ivakalwanga ukuthi bekuzokwenzakalani hayi ila singena khona ulwazi singenalo ulwazi khona. Mhlonishwa ngikubuyisele emuva kancane Because kukhona la uthe ubukhuleka ngaphakathi enhlizweni yakho ngicela ukuthi singene lapho kancanyana ukuthi into ngoba bese kufike la izwi ungasakhona ukuliphimisa kahle ingasaphumi kodwa ke kwatholakala ukuthi khona la kuvela khona izwi lakho liphuma khona ingaphakathi kwena. What was going through there? Babana khona la wena mhlonje la usubona khona ukuthi sekuphele konke uzamile kodwa inhliziyo yona isakhona ukuyisho le nto leya umlomo usakhoni umzimba usakhoni njengoba ngisho ngithi mina kwa umzimba obungasasukumi lapha esihlalweni ngoba bese ngivukile ukusofa sengihleli kanje mase ngibona lezi zinto ezenzakalayo ukuthuka kodwa ngithela ngithi ngisukuma khona ilanga zangi khona ukusasukumeka futhi ngigcine lapho la bengithi ngizama khona ukuthi kwasitaka yonke into isandla yonke into ikhanda zange belinganyakaza ayikho into benyakaza into nje ibinyakaza nje amehlo ukuthi ngiyabona ukuthi kuyasha ngiyabona ukuthi kwenzeka ukuthi yabo zonke lezo njalo lapho kufike la
kuthi khona okay manje alisekho olunye usizo engizoluthola ngaphandle kaNkulunkulu. Angikho shona ukuthi lo nkulunkulu uzongizwa yini njengoba ngisho ngenhliziyo, kodwa ngakusho lo ngakhuluma ngenhliziyo futhi ngakhuluma ngalo ngikhulumile ngalo ngikhuluma futhi ngalo ngiphindaphindela ngithi uNkulunkulu uma ukuthi vele ubuzimisela ukuthi mina ngiphelele la, uma ukuthi wena ubufuna lokho it's fine, but akusiyona indlela leyo ukuthi mina ngifuna ukuphelela kanje ngomlilo, because khumbula ukuthi ukuphela ngomlilo ukube siphelele la besoba nobani, ngoba soba umloda. So bese ngikhuluma leyo nto le enhlizweni ukuthi uNkulunkulu at least bangibone ekhaya ukuthi ngishonele kuphi, ngingavele ngisho ngomlilo ngiphele nje kanje. Ubuhlungu bami bebulapho, ukhumbule nginabantwana. Cabanga abantwana bami, ngiyacabanga ukuthi hayibo abantwana bami bazozwa nje ukuthiwa ubaba wanyamalala, usisi bami, obhuti bami, bazali bami, ifamily, abangani, kodwa kuyothiwa nje wanyamalala. Iyo nje into ibisingiphatha kabuhlungu le eyenza ukuthi ngithi mina uma ngabe ngisakhona ukukhuluma ngenhliziyo ithi ngimtshele uNkulunkulu ngayo nenhliziyo, ngamtshela kwazwakala. Kwazwakala. So ngikubuza something off nyana ne. So if maybe akuzange kushiwe so leyo show vele uzoyibukela. Uma ngabe If akashana if akwenzenga njani ngibula ubukele vele. Ibhayisikophu le usisi bekudlalela yona. Inkonzo from start to the finish. Yeah. even mhlawumbe ngabukela inkonzo le yabo yasebusuku, hey ayikona bekuzoba nzima nyana ngoba vele kahle mina bese ngifuna ukuphuma. Ingakho ngigcineze ngithi mina ngicela ukuyolala emotweni ngoba manje ngiyacabanga ukuthi hayi impela kuyokwenziwa yonke inkonzo la kaBhuti noSisi la mina ngila and kumuntu nami negazi liyagijima nami ngiyayazi lento yenziwa la ngisho noma ngacija ugesi hayi Angeke uphatheke kahle. Futhi angiboni ukuthi kahle ukubuyela embuzweni wakhe, angiboni ukuthi bengizoyiqoqa angiboni ukuthi bengizoyiqoqa kanti ngoba hayi embarrassment leyo. Hayi embarrassment isira bengeke ngiqoqe impela, hayi bengeke ngiqoqe. Ngihlonishwa ngisacela ukubuza. Ngihlonishwa. Before yonke lento yenzakala esigameko ubukholwa noma nje you were just living, you were not yet a believer? Ngizokhuluma nje iqiniso nje mntaka baba, mina bengakhona ukuthi uNkulunkulu ukhona, angiboni hayi nalento kuthiwa uNkulunkulu, because I remember bengithanda izinja emakhaya. So there was a time la kuye kwathiwa khona inja yami ifile in kwafenye until ngibuza ukuthi akanti lezi zinja ziyaphi yabo, ukuthi hayi ziya kuNkulunkulu in ya ngicine nginenzondo nje ukuthi hayi njalo nje uNkulunkulu uthatha izinja zami yabo. Okay. Njalo uNkulunkulu uthatha izinja zami, and into eyangidina ukuthi mawubuza ukuthi uphi lo uNkulunkulu akekho umuntu okuchazelayo. Abanye bathi kula kuwe, abanye bathi khona umsemoyeni, abanye bathi usezulwini. Njalo mangibuza uphi uzoza nina lethi izinja zami yabo. So leyo nto yangenza ukuthi mangikhula inkolo cha bengakholwa nje mntaka, bengakholwa. Ukuya esontweni bengiya esontweni ngani ngenxa ukuthi vele ke masikhula sonke sasiphoqeliwe ukuthi sonke sesontweni. Qale ukumazi la uNkulunkulu la kusaqala khona inkinga ukuthi lo uNkulunkulu usebenza la makunje yabo. Futhi nakhona kufika leyo nto ukuthi ngikhumbule mase kunzima ukuthi konje ngesikhathi kokuthiwa sasiye esontweni kwakuthiwa asocela kuNkulunkulu mangabe sekunzima. Kwakuthiwa mangabe sifuna into asocela kuye. Otherwise nje ukholwa nje bengesinto yami. Until the day ngibone ngisha kodwa ngazange ngishe. Umuntu engihamba naye ngibone eshile ephelile. Enesashile namanje ngingashintshi, ngibona mhlambe ngithi mhlambe kuzoshintsha, mhlambe nabe ngcono ngesikhathi usashile kuyafana.
Mhlonishwa, we've got so many viewers that are watching you right now as I'm speaking to you. And you know, that is why I felt so much goosebumps. My excitement of having you on the show today, just for you to sit in next to me, it's a privilege. You know, maybe I would like you just in short, just to give your understanding, clarity, to say, lalela Hateb, ngempela lezinto ikhona zenzeka. Someone who's watching you, who is, I can tell you now, your story is going to blow people's minds. That much I can assure you. And somehow it's going to bring in so much confusion to some others, clarity to some others. It'd be like, yazini asiyekeni yonke lento uSipho nale ipoko zakhe ngoba baningi aba Sipho wena riqele ka dipuku baba ngeri bat batla dipuku. Your own understanding, Mhlonishwa, how do you make sense to Intectiwa Hispoke? What's your understanding, just in short, of Hispoke and how they operate? Mina into engiyicabangayo Mhlonishwa mangicabanga. Okokuqala ngizothi nje uNkulunkulu unezinto zakhe angafuni ukuthi thina sizazi. Aziveza ngendlela yakhe. Hispoke ngendlela yami ngicabanga ukuthi umuntu phela unomoya unomzimba. Yes. And umzimba khona la ubhilonga khona. Yes. Nomoya khona la ubhilonga khona. Manje makusala umzimba lo uthola ukuthi umoya lo awunakuthula. Awufikanga la bekumele ufike khona. La ubuthunyelwe khona. Obvious lo moya lo iwona lo uhamba urawunda uze bantwini kahle Hispoke I don't think ukuthi Hispoke umoya olwa nabantu. Umoya I think odinga usizo olthize but from abantu. Kodwa nje Hispoke into ekhona. Hayi Mhlonishwa, ngiyakuzwa. Bafethu, nomhlonishwa wami la. As you can see, guys, the excitement and the synergy between me and my friend and my brother, yeah, very overwhelming. Please don't forget right now, just tell us what you think. Send us your comment, send us your understanding. How do you resonate ne stories kaputi? And I know where you are, guys, you're feeling this, Just let us know how you feel. But on the same note, please don't forget, like, subscribe, and do click then that notification button. Let us know, Bafethu, ukuthi Soweto podcast ikuphethe kanjani. Ngiyazi yakujabulisa. Definitely artist and so post post the link music work on the comments wherever that's interesting. Not to see I'm promoter or anything, but just to show some love since he does the gospel. Not like Uti came here to promote his music, but just from us to say thank you for Definitely. That is true, Bafethu. Every guest that come here, whatever talent that you have, Soweto podcast, we will definitely put you on the mark. Just with those guys who are saying, look, Sipho, we support you, we support the show, everything that you do. We also give back to say, we will support Nayoputi, in everything that he does. You're still going to hear more of him. Sometimes we try to put Caesars or sneakers at that vibe. Yeah, Jesus will take on the other side. So to podcast Bafethu, see you next time. Thank you.